Wenkomo zophuza, awufuni ukulalela umthetho wakho. Ngiyalalela, nkosi yami. Udakiwe ke. Usubuya kwaQueen? Eh? Yini le? Yini? Yini le? Yini? Woza la. Yini le? Yini le? Eh? Khuluma nkosi phela. yami, wena othi ngitembe lamapulayisi. Ngenyanga edlule siphukuphuku ndini, hayi le. Upetrol wenyukile. Ukudla konke kukhuphukile, ngisho namalobolo imbala. Wena usahlele kule ya price endala. Uthi ikhanda lakho lithatha kahle kodwa. Nawe khuphula isalary yakhe, Ndosi. Awunongoloza. Injani indoda endala? Ngiyagula, Ndosi. Ngiyagula engathi ngizophalaza. Futhi engathi ngizohlanza. Kanti uwe kuphela udokotela ongangisiza kulesifo esingiphethe. Awu, ngibe ngiyini, Nongoloza? Ngithatheni ngihlanganise nani, Nongoloza omnyama? Wena uyazi, Ndosi. Kunjalo nje uyazi ukuthi mina ngiyazi ukuthi wena uyazi. Ngiyathemba ngikuthemanga, Ndosi. Lalela la, Ndosi. Ngikunika 2 days ubuyiselo kaKhesari kuKhesari, uyangizwa? Ne angidinge impendulo. Akunamoya la, ngizwile ngithi ngikunika 2 days. Ngakhi? Two. Good boy. Pow! Woo! Uqhunzela amehlwani wena. Phela lo umsebenzi, eh? So uyiphoyisa njalo? Angisiphoyisa, Sergeant, bakidnap udadewethu lama. Yini, mina bengazi ukuthi niyeza, wanithatha isikhathi esingaka ukuthi ngithole ipunch somewhere. Eyi wona mfana, yini sengathi uyiclever? Ngithemba akekho ophethe isibhamu esingekho emthethweni la. Bheka, Sarge, bheka. Ngisho nesamanzi asikho. Lungile, teta. Pheka. Pheka. Siboshiwe, ndoda. Beka konke phansi okuyisikhali uphume. Vele umdedeleka hambe, Bheka, abanakwenza lutho. Wavumi, bheka mani. Angifuni ukuyejele mani. Njengoba sibotshiwe nje, ufuna Siboshiwe, ndoda. Beka konke phansi okuyisikhali uphume. Bheka! Asizame ukubaleka sibhacelayo. Angifuni ukuyejele. Ungayenzi neze leyo nto, Bheka, ngoba kuyafa omunye wethu. Bheka! Ngomhlaleli lona mani. Yenza njengoba ngisho, bheka. Hawa. Usukhululekile. Usungaya ekhaya manje. Yakhululeka manje. Yini, bheka? Usaphinda futhi uyabuya la kimi. Yazi sengikhathele kuwena. Usaphinda futhi lokhu. Awuboni lokhu usulongifake kulona. Ya, sengiyabona manje ukuthi ubani umsunguli wale ndaba manje. Bheka! Uyenze njani, bheka mani? Hey, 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 hey. Mama! Hey, wena, hey! Phinde ukwenze lokho, mfana, sizwana sezandleni zethu manje lo mfana. Ngiyaxolisa, Sarge. Sohlangana, bheka. Chapter 1, thina zangaphandle. Ah, zithi papapa uJabi. Great. Ah, plus after a week nje uzabe uphumule kule hlobo. Yeah. Nami ngajabula blind nangizibona ngiphumile kule doti engigqokile. Chapter 2. Senilungisile inyuku. And ngiyathemba nisibhanise ngendlela e-grand blind. Fuze ube la ikhona i-interest yakhona i-up blind. Enta Mizos man, eish. Yazi kusabheda ngaphandle. Ayi. Plus siye sathi sikhava la sabharaka khona inyuku. Hey, sathola inyuku dondayo. Don't die. Sure. Yephi? Yini nina noyi-two ningazongidakelwa ngathi ngidakwe ile jele la. Blame nina noyi-two for the small lezi. Khona uthe ngiyisorayo. Lesa sipili okuthiwa uNdosi. Siyayicaba le nyoka. Ndosi. Sure. Ngifuna nje ukuthi esi-double cross esididide esifana noNdosi. Kuqala uNdosi wazi kanjani thina besishaya iscore? Number 2 wazi kanjani ukuthi inyuku besipara kephi? 3 etshela ubani? Sizothi uyithathaphi inyuku engako yokwakha isitolo esingaka? Emahashini. Usho njalo nje uma isigadla. Ndosi wakhe isitolo. Yanginandaba ukuthi ubani othatheni kuphi leyo nyuku leyo ngithi ngiyayifuna. Kusho ukuthi yimi engizosolva yonke le nyakanyaka eseniyenzile. Lalana. Funa naniphuma la nihambe noshaya isikoyi si-heavy blind. Because naniphuma la next week. Ufuna ukuthola zilele. Do you understand? Sure, sure siyaphakathela nje. Siyaphakathela. Siyana. Bye. Umakoti ngowethu siyavuma iyelele iyelele siyavuma. Soya edrobheni ma. Eh nesandile mfana wami. Ngizoniphatha. Hey ndoda. Sebakudedele njalo. Nenhlanhla uyazi? Bangidedele ngeparole such for ukuziphatha kahle. Oh. Uphume ngeparula eh? Wasophe mfana wami. Sikubhekile. Sikubhekile.